Khona sizolifunda. Incwadi kaIsaya 3 verse number 8. Ngoba iJerusalema likhubekile, noJuda ngokwakhe uwile. Ngoba ulimi lwabo nezenzo zabo kumelene noJehova. Ukudlubulundela kwabo emehlweni enkazimulo yakhe. Verse number 24. Makwenzeka kanjalo, uyosebenzani uNkulunkulu? Esikhundleni samafutha ebhalasamu kuyoba khona iphunga lokukhunta lokukhunta, njenge esikhundleni sebhande indophi, esikhundleni sezinwele ezilungiswe ngobuciko impandla, esikhundleni sengubo yenani ukubhinca indwangu yesaka, uphawu lokushiswa esikhundleni sengubo. Hallelujah. Let me read in English. Verse number 8. Jerusalem staggers. Jerusalem staggers. Judah is falling. Their words and their deeds are against the Lord, defying his glorious presence. Defying his glorious presence. Because of that, now the Bible says, instead of fragrance, which is the aroma or the odor of perfume, there will be stench. Iphunga lokukhunta. Ngiyangizwa mos. Instead of sash, there will be a robe. Instead of a well-dressed hair, kuyoba nempandla. Instead of fine clothing, sackcloth, ufaka amasaka. And then instead of beauty, there will be branding. Instead of beauty, there will be what? Branding. Now, the Bible says here, verse number 8, asiqale lapho nje, ivesi elinamandla kakhulu in the whole chapter. The Bible says, Jerusalem staggers and Judah is falling. And Judah is? The reason Jerusalem is staggering and Judah is falling, it is because of their words and because of their deeds. Another version says, lithi, they lie in ruin because they speak out against the Lord and refuse to obey him. They have offended his glorious presence amongst them. I love the King James Version, though. It says, Jerusalem is ruined and Judah is fallen because their tongue and their doings are against the Lord. Their tongue and their doings are against the water. Against who? The Lord. Amen. Report 109. The future belongs to the faithful. The future belongs to the faithful. I understand that we have seen gifted people, famous people, rich people, and we think the future belongs to them. But today, I want to just rest my case on the premise of the faithful, on the premise of the faithful. I wanted to write these things down before sihambe nje saqala ngifuna siqala ngento ezosibhala. You must build capacity before you seek position in the future that you are praying for. Build capacity. Build what? Capacity before you seek position. Le kuleli kusasa olithandazela every day, build what? Capacity. Number 1, how do I build capacity? You must preserve honor in an age of rebellion. We are in a season of rebellion manje. I think nani ngiyabona bantwana bavukela abazali, kuningi nje, nawe uyakubona nje kusesikolweni, abantu besikolo abala nawothisha nje, sesizini season yani ye rebellion. So now you must preserve honor in the age of rebellion. Number 2, choose character over image. Choose character over image, ubuntu over image. Bantu bathanda ukubona, bathanda ukubukwa. They appear as people who are good, bagqoka kahle, kodwa banabo ubuntu. So choose character over image. Number 3, that's how we build capacity. Now, before we preach, funa lokhu ukubhale phansi. Number 3, remain righteous in a corrupt generation. Corruption everywhere manje. So in a corrupt generation now, you need to remain righteous. You need to remain righteous. Last but not least, confront compromise before it becomes captivity. Before it becomes a problem, you must make sure that you confront it, because what you don't confront, it is going to confront you. Yonke into ignore oyignorayo wena ngeke yona idlale ngawe. Mase kusikhathi sayo sokuthi ibhekane nawe, nayo iyobhekana nawe futhi angeyidlala. Yonke into yenza unganakile, yona izoba busy ngawe futhi kamnandi, dile nawe kancane kancane, ugcina uright, ugcina unjani. All right, a lot of people now and institutions are neglecting a few things. Ufuna uyicontrole indlela bantu abakhuluma ngayo, more especially uma ubahola. Say that again. Le ndlela bakhuluma ngayo ufuna uyicontrol. Not saying now shut people down, silence them, but you must make sure with the narrative, the notion and lento abayikhulumayo, it is within the perimeters of lento onikezwe ukuthi uyeluse. Ungaholi bantu abakhuluma noma engayini, abakhuluma sinome kanjani. You must control what they say. Kumqoka lokho ukuthi lana nje sesontweni, everything we do and say is in the premise of religion. Ngiyangizwa mos? Hamba lapho indaba yethu, noma ngathiwa sikhuluma ngehealth, it's in the premise of what? Of religion. And ihamba nenkolo phakathi, hambisana nokukholwa phakathi, singazitholi sesilahleka. You understand mo? So why ngisho kanjalo? Because lithi two spaces now, Judah and Jerusalem, they are in ruins because of their tongue. So bantu bakhuluma noma engayini, bakhuluma sinome kanjani, siyoba nenkinga, will have a problem. Funa abantu ubatshele ukuthi no, la kami kukhulunywa kaso, in my space, in my house kukhulunywa kaso. Inhlamba ngiyifuni kami mina nje. Ngizwa nje nomuntu othanda inhlamba, noma umuhle kanganani, I cut you off. Noma athi unemali, mangabe emlonyeni wakho kugcwele inhlamba, I cut you off. And angizwani nomuntu one negativity, umuntu okhuluma izinto nje ezi negative. Noma sifuna ukwakha, yena negative, noma sifuna kwenza into, yena negative. Sabeka nje into, once sabeka into uphambana nayo, umuntu onjalo ngimcutha off from my life. Why? Ulimi luyingozi, liyabulala phinde lakhe. Ngiyangizwa mo? So if uhamba nabantu abakhuluma noma engayini, that is why I always tell you ukuthi noma ngithandaza, I don't only listen to you in the flesh, I also listen to you in the realms of the spirit. Why? Lento esiyithandazayo ngase isimoshele ngale. Number 2, lithi lento abayikhulumile. Kwesibili, lento abayenzayo. So you must control what happens around you. Mawukhona wena, controla izinto ezenzakalayo. Control the premises of the space or the control everything that pertains indawo uNkulunkulu akunikeze yona. Bantu bangenzi mathanda ukhona wena. Kungashintshwa ama policy just because nawe uphambukile. If kwenzeka wenza iphutha, batshela abantu ukuthi yini iphutha. Ngaze sifike esigabeni sokutshintsha ipolicy ngoba umuntu akafuna ukuvuma ukuthi wonile. Asisho nje ukuthi no, nami ngiphulile, ngiphulile umthetho and asitshintshe ipolicy, nami I will undergo the same routine of discipline so that everyone will respect you and respect everything that has to do with what you're building, ministry, business or family. Ngiyangizwa mos? Umzali anga expect ukuthi abantwana bahloniphe kodwa yena angabahloniphi. Angaba expect ukuthi baqele kodwa yena angabaqeli. Anga expect ukuthi babonge kodwa yena angabonge. Angaba expect ukuthi babe bantu abazehlisayo kodwa yena angazehlisi. Ngizama ukuvula amehlo ke manje ukuthi kwenzakalani in most spaces. Hayi ukuthi ubaba uyazonda, it's just that we don't control izinto abantu abazikhulumayo around us and we don't control izinto ezenzeka under our watch. Long before a building falls, kuqala ama cracks ku foundation. Lento nguneza wona i-foundational. Ubona i-building iwa noma ubona i-crack endlini, i-problem isuke ngekho ku-roof, i-problem isuke ikuphi? Iku-foundation. So long before a building collapses, there will be a crack where in the foundation. Number two, long before a ministry collapses, a conviction begins to weaken. Lapha kade esontweni akusakholwa, ningahlangani bebazalwane kodwa ningakholwa. Ngiyangizwa? Futhi ningakhonzi, kube inhlangano nje yabantu abahle. Nawuyile kwelinye isonto, wabona ukuthi kusemhlanganweni la, akusikwe esontweni. Why? Because conviction has weakened in the place. Indlela yokukholwa kwalabantu, belief system yalabantu seyehlile from the spiritual level, the standard that is set by God. Sebayahlangana ngoba bazi ingoma zokukholwa. Futhi banezembatho nezingubo zokuya esontweni. Kahle kahle bona abasakholwa. Conviction has weakened. Long before a destiny is destroyed, character begins to deteriorate. Qala nje ngobuntu kuphela emntwini, indlela aphila ngayo, indlela enza ngayo izinto. Ko angakawi nje, indlela agqoka ngayo sesiyazi uya phansi lo, indlela akhuluma ngayo uya phansi lo, indlela ayihambayo nabantu akhetha ukuhlala nabo, like we said yesterday, uhamba nabo amen, abaphinda ahlale nabo, siyambona ukuthi uya kuphi, uya phansi. When we see and we study Jerusalem and Judah during this time of Isaiah, we understood ukuthi they had resources and they had wealth and they had opportunities, but the reason they were in ruins, ile ndlela bakhuluma ngayo. Ningaba phansi prophet onamandla, but maningakwazi ukukhuluma, ingafa into enkulu. Ngisho kuthiwa inamandla kanganani noma kuthiwa iholwa umuntu onamandla kanganani, but mangabe labantu abamlandelayo abakwazi ukukhuluma futhi abakwazi ukwenza izinto ezi right endaweni yasePhola, into ekufuna ngabe yinhle ingagcine iyimbi, ngoba labantu abala ngaphansi bakhulumana kabi, bakhulumisana kabi, baphathana kabi futhi abakwazi ukubambisana, iyafa into. iJerusalema, the word Jerusalem, it means a space of peace, indawo yokuthula. This is a place of water, of peace. Kodwa kuthiwa labantu abala, they brought it into ruin, Mamkhize, because of indlela abakhuluma ngayo. Ungayibulala indlu yakho, ungawubulala umuzi wakho, abantu abakho, ubungani bakho bungaphela nabanye abantu because of indlela okhuluma ngayo, izenzo zakho. Futhi abanye benu, indlela enenza ngayo ingenza ukuthi nigcine nilimele, nilahlekelwa nayizinto ezinkulu. Their downfall began when they disconnected themselves from the principles that sustained them for a long time. Funa uhambe nabantu aba-principled, uhambe nomuntu nje ogezayo. Lokho nje kukodwa nje kuyayishintsha indlela yokuthi abantu bani-receive kanjani. Umuntu owenza njani, okugezayo, uhambe nomuntu ogezayo, umuntu ogqoka kahle, umuntu ozithandayo, you understand? Uhambe nje nomuntu ohamba alengisa nje, akanandaba ukuthi noma akhuluma kanandaba, ngoba le ndlela ogqoke ngayo indlela ozo-addresseka ngayo. Wagqoka ungazuthi nje nawe, nkosi yami, uhlanya, bantu uyothi uma ukhuluma bathi awuthule wena ngoba uyahlanya. You understand mo? So we must understand that the anything eyenzeka externally angeke isilimaze as long as si strong internally. Losho ukuthi yonke into eyenzeka ngaphandle kwale citadel doesn't have power against us as long as sibambene in the citadel. Masingakabambani inside the church and inside the citadel, noma singaze sithandazelwe umfundiso wehla kwe-helicopter, ngani zakwethu, I'm telling you the truth, we are not going anywhere, because a house divided will never stand. Takes two people, ngani zakwethu. It takes abantu ababili abavumelanayo ukuze into ime. So nathi masingavumelana, lento esiyenzayo yokukholwa nalento esiyakha la EPC ingagcine inamandla. Kodwa masingakabambisani, ilo udonsela le, omunye udonsela lena, kuyofa konke. Ngiyangizwa? Kodwa nathi siyofa phakathi. Funda lapho encwadini ya Proverbs chapter number 14 verse number 34. Omunye asibambele Psalms 11 verse number 3. Omunye asibambele Hosea 4 verse number 6. So there is Hosea 4 verse number 6 and Psalms 11 verse number 3. Ungathi singashesha nje, nkosi yami. Proverbs chapter number 14 verse number 34. Somebody read for us, please. The future belongs to the faithful. Funda. Ukulunga yikho okuphakamisa isizwe, kodwa isono siyinto eyichilo. uProverbs lo. UProverbs. Phinda futhi. Ukulunga yikho okuphakamisa isizwe, kodwa isono siyinto eyichilo emaqenjini ezizwe. Siyezwa mos, ukulunga kuphakamisa ini? So mangabe sihamba nabantu, even when we can be a big church, singaba nabantu abaningi, sibe ne crowd, sigcwalise imakawo sephola, kwaziyo ukuthi hayi, nakunabo vele izinto zabo zihamba kahle, bangabeka i-event kuba into enamandla, bangabeka i-crusade kuba into enamandla, but if If singabantu abangalunganga, sigcwele isono, sibuswa isono, I don't want to lie to you, God will remove the competent people, abeke abantu aba incompetent. From the book of Isaiah chapter number 1 going down, ubaba uthi ngiyosusa amakhosi, ngisusa abaprofeti, susa abantu abababusi, bese ngithatha abantwana ngibabeke endaweni enamandla. I'm telling you the truth, ngane zakwethu, ukuwa kwento nokufa kwento akuvele kwenzeke nje immediately, kuthatha isikhathi. Ngiyangizwa mo? So now sangabi abantu abalungile gogroom, siyoba nenkinga, kuyofa abantu abaningi, bese kubusa abantu who are then selected by God so that this thing collapses. Bantu abangenangqondo, abantu abangenanhliziyo, abantu abane character ebhedayo, abantu abaziphethe kabi, abantu abazovele bayimoshe lento ngokuvela nje kwabo, ivele ife into yethu enhle nakangaka. So lisho njalo iBhayibheli, lifana ne, actually iBhayibheli lithi isono sifana nechilo bhadi nje, isigaye gaye. Ngifuna igama manele ngaze liyibe kahle, ingqinamba, insinza betshasi. Lento yesono iyayimosha iministry, noma ine power iyayimosha iministry, noma kuthiwa iyaphezulu, iyayimosha iministry. Lento ukuthi uJehova uthi asihlukane nesono, siqhubeke sihlale esonweni. uJehova uthi asihlukane namanyala, siqhubeke sihlale kuphi? Emanyaleni. Bantu abenza kanjalo, liBhayibheli bacategorize nga-two way lwane, lathi ingulube iyobuyela odakeni, kodwa nenja futhi iyobuyela idle amahlanza wa. Angifuni ke sibe categorized ezingulube noma sibe categorized as izinja, because if uNkulunkulu asave entwena, siphinde sibuyele, noma kungashunyayelwa kuze kugagabuka isiyilo, if thina we make the deliberate decision ukubuyela emuva la sihlengwe khona, siyafana nengulube futhi siyafana. Yes, funda Psalm chapter number 11 verse number 3, bawoze bathi ngibabize ngezinja namhlanje. When the foundation are being destroyed, what can the righteous do? What can the righteous do when the foundations are destroyed? When the foundation are destroyed, what can the righteous do? I'm telling you, nganza ukuthi lento ngintshela yona i-foundational, lento inamandla. Yasehlula la, akusizi kufaka ama prayer shawl Sunday. Yasehlula kulokulunga nalokuhlukana neso. Yasehlula lapho sesingafaka ama prayer shawl, sigqoke all white, simatch, but mangabe asikalungi, sinenhliziyo embi, sinomhobholo, sinomona, senza izinto uJehova angafuni ukuthi sizenze, I'm telling you, noma singagqoka white asiye ezulwini, noma singamatcha asikuphi ezulwini. So let's read the last verse right now, Hosea 4 verses number 6. Hosea 4 verses number 6. The future belongs to the faithful. I'm telling you, siyofa early, sibulawa izinto. Abanye bayagula manje, mawungababuza ukuthi babuyaphi, sebagulela ngasesontweni manje. Ubuyaphi? Because the church was here 5 years ago, so ugulela ngapha manje, ubuyaphi? Ubuyaphi? Ubuya emhlabeni nomuntu, ubuya emhlabeni ngemva kokuba simthandazela angaphili, bawuthi uprofet akana power. Ngeke phela ngenza imiracle mina, ngeke phela ngenza imiracle, nophinda ubuyele esonweni. Jehova uyakubona ukuthi nakakuhlenga la kulokugulo, uyobuyela kuphi? Esonweni. If you're going back to your sin, ngeke usinde vele. Jehova uyothi ngeke lona ningamsindisi ngoba akezwa. Prophets are removed from people and the power of the prophetic is removed. It will never work empilweni yomuntu. UJehova ambona kahle ukuthi isigebengu. Ngeke phela sikulaphe sithi sukuma uhambe, uyisigebengu, uyophinda ubambe inkunzi. So it means now when we pray for you, must repent. Sazi kahle ukuthi mawuphila la uyosebenzela inkosi. Asifuni ukurecruit abantu thina ku gangsterism, sisusa abantu from i gangsterism. We are not making sure ukuthi uprostitute kahle uphilile. Hamba ulande zonke lezi zifo lezi, ama STIs nama STDs, njalo wena uvuka nalo, siyakuthandazela, uyaphila, phinde uyabuyela ulande elinye futhi. Wena utestify uNkulunkulu ngokubuyela ulande into le uJehova akutshela kahle ukuthi ungayenzi, wena uqhubeka uyenze, ulande ke utwayi lakho, soza notwayi ngapha, siluthandazela utwayi, ulande olunye uhlobo lotwayi, ubuye nalo ngapha. Ngeke phela lento bese iyasebenza. I'm telling you, will judge prophets, judge pastors, judge intercessors, kanti yithi ngane zakwethu, yithi kubheda thina lento ekuphethe. Awukaphathwa ikhanda nje ngoba uyagula. Abanye bethu siphethwe ikhanda ngoba sinomona, sinenhliziyo embi, sicabangela kubantu izinto ezimbi. Umfiselela nje umakhelwane into embi, ingakugula. Ingqondo ufuna ingasebenzi vele, uhlala ushaya ikhanda, ubheke phansi, ukuphuzana namaphilisi ngoba unomona wena. Cabanga nje ekubolile ekhanda lakho, so uzogula vele, ugulele lokho. That's your biggest issue. Thina siguli, the reason singaguli akusikuthi sidla kahle kuphela, futhi siyathandaza. Okunye nje sifocus ey'ntweni zethu, sifocus empilweni yethu, sihamba nje la uJehova athi asihambe khona, silandela yena. I've got glory inside of me. Niyangizwa mos? Mina nenkazimulo ngaphakathi kwami. Into ezwa ngeke ngigule, angiguliswa yini ukuthi nginenkazimulo ngaphakathi. Anginasikhathi sokunaka indaba zabantu. Ngithi mangisesontweni banginikeza indaba zabantu, ngiprofethe, mangiqeda ngivala ichapter, nginake indaba zami mangisuka la. Ngiyangizwa kwami noma ningakwata? Sikhuluma nani namhlanje? Hosea 4 verse number 6, 4. Hosea 4, verse number 6. My people are destroyed from the lack of knowledge. Because of the lack of what? Of knowledge. Iyangichaza ke lento yenzeka lasontweni namhlanje, lokuthi sibe ready ukufunda izwi likaNkulunkulu. Ah, yikho into engichaza njengalo excitement to read the word of God. Now sifundise ukuthi iphimbo lakho lizwakale on the altar ufunda izwi likabani? LikaNkulunkulu. Mawuhluleka ukulifunda esontweni, endlini uyolifunda kanjani? Liphelele, liyaqhubeka. Because you have rejected knowledge, I also reject you as my priest. Because you have ignored the law of your God, I also will ignore your children. Niyazi ukuthi okunye okwenzeka empilweni zethu is because asifuni, asiyifuni knowledge. We don't want to know God. Sifuna ukwazi abaprofeti abanamandla. We don't want to know God. Sifuna ukwazi amasonto anamandla. We don't want to know God. We want products, ama tokens anamandla. Hey, wathi lo mfundisi lona bosawoti abasebenzayo. Hey mfundisi, ngiyezwa usawoti, ungangishumayela. Lithi I have rejected you. Why? Because anifuni knowledge. So if singafuni ukufundiswa, I'm telling you, siyoba ama customer abaprofeti, ama customer ezinyanga, ama customer ayo yonke le doti ela ngaphandle. Siyodla noma ngento nento ezingadliwa, uyogcina udla zona wona. Why? Because ubalekela knowledge. Enye into ubulawa ukuthi awazi, hayi ukuthi nje uloyiwe, indaba ukuthi awenza njani, awazi. God rejects you because when you rejecta ini? I-knowledge. Ithi I reject you as a priest. Niyamkhumbula Revelations uthi I have made you kings and priests. But if you don't want knowledge, God rejects you as a what? As a priest. What does it mean that God rejects you as a priest? It means now you can't stand on the gap for the sake of your family. Losho noma uthandaza, uthandazela umndeni wakho, uJehova lo mthandazo wakho akawuzwa because you are rejecting what? Knowledge. I've seen people here when we are teaching, umbona omunye azamula, umbona umuntu abheka phezulu, but siyamfundisa lento esiyifundisayo, next week uyobakhala ngayo lento. Sithi sizama ukumtshela ukuthi yenza so, kungazokwenzeka so. Ngalesikhathi sikufundisa wena bekazamula, omunye bekangabhala, omunye bekabhizi ngefoni. Ngemva bese siyamhlasela into, prophet gijima. Ngangigijima mina ngoba ngikufundisela ukuthi sigijime sonke, kungagijimi mina ngingedwa, ngoba lisho iBhayibheli ukuthi kuyoba abaprofeti abanamandla. Lithi sonke usinikeze amandla, sonke usinikeze ini? That's good. Number 2, never mistake capacity for position. Never mistake capacity for. But before we get there, let's start here. The collapse of every generation begins with the collapse of reverence. Kwaphela inhlonipho njengane zakwethu, asiyindawo. Now tell you the truth, ungahloniphi uma wakho, ungahloniphi bazali bakho, noma mina ungangihlonipha kanganani, amalanga akho okuphila emhlabeni sekavele nje afiphele nje, sekavele nje ancishisiwe, ngoba iBhayibheli lithi hlonipha uyihlo nonyoko ukuze zande kuphi? Uyabona kumalula ke. So there are certain things that you must know. Honor, reverence is important. Ngiyangizwa mos? Once where honor disappears and elders are disregarded, bantu abadala singasabahloniphi, sibatreat ungazi ukuthi bantu abalingana nathi, that is when siyolahlekelwa izinto ezinkulu. Respect, once kulahleka respect, i-authority yavanisha, asibe namagunya. Sihlushwa izinto, sihlule izinto ebesikhona ukuzithandazela before. Why? There is no more honor inside of the church. Ngiyangizwa mos? Mina I'm a prophet, I have people around me, but mangibona ukuthi ugogo lo ufuna ukukhuluma nami, umuntu omdala lo ofuna ukukhuluma, I treat them as umuntu onganani? Omdala. Umama lona unomuzi wakhe, ngikhuluma naye as umama onani? Onomuzi. Yes, that's how it is. Manje nina bese niyalahlekelwa, ningaze nifaka amasudu, ngingafaka ama-heels, bese kuyalahleka ukuthi ukhuluma nabantu abadala. Ungaze ufake isudu nesharp point so ungaze uthi bonke labantu abalana wena sebangaphansi akho. No, these people are under the will of God and they are under the kingdom of God. When you are given the authority by God in that particular day to speak on behalf of the servants of God. So kwalahleka i-honor ke, I'm telling you, kwalahleka i-reverence. Awu, noNkulunkulu uyahamba endaweni engenanhlonipho. Uyahamba ekhaya nje engenanhlonipho, uJehova kasekho. Where there is no respect ekhaya, uJehova aka sekufeyila kangaka nje nasesikoleni anihlonipha abazali. Naho nempela kumgiqa amaqanda nasesikolweni nje, benigiqa amaqanda under the bridge every now and then ngoba abazali anenzi njani, anibahloniphi. Whenever reverence leaves a people, disorder enters. Salahlekelwa i-reverence, salahlekelwa inhlonipho. I'm telling you, kuyohlezi kune-disorder everywhere la sikhona khona, everywhere. So gcina shana ngama-hips esontweni, shana ngama-side eye, bombastic side eye esontweni, sibukana kabi, sigcekana, sibukelana phansi, kanti akubuyela inhlonipho. Kwangena inhlonipho, noNkulunkulu uyeza ne-order, noNkulunkulu uza nani. Yes, we must understand that honor is not weakness. Kule generation lena ke, ukuhlonipha ungazi ukuthi weakness. Umuntu athi ngiyakuhlonipha kodwa nje, yini leyo? Yini le? Yini labo kodwa? Lapho bala ngiyakuhlonipha kodwa hey, kodwa hey, yini leyo? Yini leyo kodwa? Kodwa wena ufuna ukukhula abantu bakuhloniphe. uNkulunkulu akudlalwa ngaye, ngane zakwethu. Okuhlanyelayo ukuvuna, okuhlanyelayo wenza njani? Honor is a recognition of divine order. Understand le nto. Understand nabaphathi bakho emsebenzini. Understand into yenze according to how on paper it is. Understand? Utshelwe on paper ukuthi kwenziwa kaso. Wena so ufuna yakhe indlela evukela mbuso, uyi-reformat. You must make sure that you follow the patterns of a certain space. We always, right now, kunama fights and stuff like that. Kuliwa nama illegal foreigners, nama immigrants. The reason is ifike la lento ukuthi ngeke ufike ezweni lomuntu ufike wena sowudayisa ama drugs. Ibizwa ngani lento le? So ukubulala abantwana bakhona. Ngeke phela, angithi unikisiwa ngisho. Wathi wahlala wena sowubulala abantwana bala uhleli khona. So ukhipha umnikazi womuzi ku main bedroom, funa kuyongena wena. Uyabo ukuthi lento i-honor ne-respect, respect indlela izinto ezenza. Siya understanda weqa umfula nezingwenya ukuze ugcine ufike ngapha, niyangize, kodwa mase ufikile ngapha ukafika imalula. Uma ufika ngapha sowulwa nabantu bakhona. Ibizwani lento ukuthi wena sowugwaza ama-South Africans, so ufuna ukuwabulala? Wamukelwe wahlala for 20 years, ngemva lokuthi you rather kill me here. How can you say that in front of people in their own country? Kunguwe ezweni lakho, ungakuvumela lokho na? No, wena ungavuma ukuthi ungene umuntu ekhaya lakho azodayisela abantu abakho ama-drugs? No, angeke ukuvume lokho, angisho ma. This is simple and straight forward. Utholakala namabhomu ani phela manje usezweni labantu? Wena sowunamabhomu, soyabhomba wena, soyi-terrorist, sowuthemba, sowuthembisa ukubhomba abantu, wena sowuyatshontsha. Yini phela? Ngoba unikezwe ithuba, kwathiwa ngena. Okay, sungenile la ngaphakathi, alright, sharp moja, you understand? So uhlala la, why ungasa-honorishi phela abantu abakuphi bala ulwelani nabo? Usobashayelani abantu ababaya esikolweni, wena soyabadlwengula. What do you call that? Abantu baye emathaveni, mawuphuma ethaveni usoba. These are things you must understand ukuthi sifika la sekuliwa khona, sekushayana khona. Why sifike la? Honor. Uhluleka nje ukurespect ukuthi noma ngisezweni lomuntu la, funa ngenze njani? Ngimhloniphe. Ngisendaweni yomuntu la, funa ngenze njani? Ngimhloniphe. Phela seniyafika nina sele iwayawayi seyenu nodwa. What do you call that? So uthatha iwayawayi yonke wena seyenu yona. Seyindawo yama-drugs la kubula kwangena umuntu lapha, nathi sesisaba nokuyomlanda. There is a button ozogcina ufike ulithinda. La uyolithinda khona labantu ngeke usabastopha because basendaweni yabo. They can't run to any other space. This is their space. I'm opening your eyes when it comes to this. Honor people, hlonipha abantu. Lento maluna la usuka khona bowuhlonipha, waqoshwa indlala ngisho. Weza la manje. Ungathi uqoshwe indlala le bese uzohlupha abantu nga uyadla la, ulala udlile, ulala usendlini, bese wena utshontsha ama-cable. Lento manilula, respect labantu abalapho, buza kubona ukuthi okay, indlela iphuma, bambisana nabo, sebenzisana. Besingenankinga thina nabantu. Manje mase basinikeza abantu abethu sebanamaphilisi kuphi kuphi, ama-chips anamaphilisi, isinkwa sesakhiwa ngamanzi aseswirishi. So what do you call that? Will you tolerate that now? No. Mina phela ngazi kodwa no shop owner ngisho. Kanti I'm not an activist, I'm trying to open your eye. So mangabe lesongidayisela ukudla kungigulisayo kungibulala, how do you expect me to retaliate? How do you expect me not to retaliate? I will retaliate vele ngoba phela ngeke ngigulele umntwana kufe abantwana abawu-14 uqhubeke wena uphile. Uyabona ukuthi that's not okay. Ngiyangizwa mo. Respect. Mina ngimtshela every day. This thing goes from a lower level to a higher level. Siqala nje ekhaya size siyofika saze ifika ku national level manje. Lento ngasahloniphana sisese kuphi? Sisese phansi. Singaze sifike la sesibambana khona oqhoqhoqho manje sesifunana ama ID, sesifunana amaphepha. Lalela lokho okushiwo lana, kuhanjwa so, lana kuphilwa ka so. Yekela kwenza ungabe usaphula umthetho, uphula umthetho. Yabona, akusekho right. What I'm saying now is honor, respect, but sekufika amaphoyisa futhi wena sofuna ukwabamba ngowashe ngeke ngithathe yini leyo, because you know you are on the wrong. So ulwelani phela nomthetho wakuleyo ndawo? Ngeke ningenze next mina banilethele indiza ke manje, seniyahamba sekuphinde kukhala wena ukuthi 100 rand inganga 10,000 in your own country. Bongahlala ngani kahle nabantu in the country that have received you? Even the scripture says it ukuthi noma ngakuthiwa usendaweni ufike as a slave, leyo ndawo leyo, pray for the prosperity of the place. Thandazela i-prosperity of the what? Of the iBhayibheli sonjalo, Jeremiah 29. Hayi ukuthi ube isigebengu kuleyo ndawo, silele ugugana namagate, silele ugugana nama-battery, ama-network asena network kunawe phakathi, bantu bethu abasabuya esikolweni kunawe. You understand ukuthi without reverence you will collapse and everything will collapse and people will fight back. People will. That's good. Man, I'm trying to help you so that you understand. Honor is the recognition of divine order. Understand ukuthi angimhloniphe. Angenze njani? Angimhloniphe. Ngeke phela ngimthathele umsebenzi ajabule naye. Ngeke ngimkhiphe emsebenzini enze njani yena? Ajabule. So mina funa ngenze njani? Ngihloniphe yena. Ngingase ngibukisa ngaye. Angihloniphe. Everlasting kingdoms, families and even churches and organizations are built on the foundation of respect and humility. Zehlise, funda ukuthoba. Yenza njani? Yes, funda ukuthoba, ufunde nokuzehlisa. Yehla nje, yehla, ukwazi ukwehla, ungaphakami njalo, ukwazi ukwenza njani? Yes, ukwazi ukwehla. Nathi safika ePhola, it was not our ground. Kwakulula emahlathini. Ngangihlala ehlathini mina, ngangingena stress, nganginga-respect next ngaphandle kweyihlahla namagundwane la bengisuka khona. But masifika ePhola now, kunamaNdebele la. Funa mangikhuluma ngi-understand ukuthi amaNdebele kunento zawo. You understand? KunamaZulu la. Funa mangikhuluma ngazi ukuthi abantu abasuka kwaZulu, sisusu Natal, abasuka le kwaZulu, labantu laba bakhuluma kanje, benza into efana na, ukuze ngikhona ukuphilisana nalabantu. Losho ukuthi mina funa ngingaphakami kakhulu ngoba ngiyafika ePhola. Anti ngiyafika ePhola. Ngithola iPhola imile, inabantu bakuphi bakho. Ngeke ngithi ngifika ke mina sengilwa nawo wonke umuntu walaphola engimthole phakathi kuphi ePhola. Yonke into emile ime ngoba kune respect ne humility. Ngeke ime umakoti uyafika endaweni wena sofuna kushintsha yonke into. Ufika emzini wena usuyabatshela, "Hey, mina ngeke kulunga sikhanyisa ngamakhandlela." Noma ngatshela nje sifuna lona ke. Ngeke kulunga mina la ngikhona, funa kube nogesi ngenkani. Yebena ungawuhwata iboda emzini yabantu. Bathi bona bafuna ini? Ikhandlela. Respect ukuthi bafuna ini bona. Kakho kuyofaka ugesi. If bona bathi la khaya lana sibhilivela emadlozini, ngeke bona baforce ukuthi abayishintshe lento. Respect, uzehlise. Kakho kuyokhala sakhe isicathulo. I think I made a video saying something. Ngathi mina angithi wena ngumKristu. Ekhaya kini abakholwa. Ekhaya kini ba ba abantu abakholelwa entweni zesintu, angisho muzi. Wena ke masuqalile kuthiwa soyakholwa, angeke ubatshintshise ngenkani. Ngiyayiphinda futhi lento. Angeke wena bese ubashintshisa. Ngeke bese batshintsha ngoba wena sowubize ngegama lika Jesu, bebafutha nawe. Bebangena nawe esifuthweni, bebaguma nawe labantu laba, bebageza nawe, bebagqaba nawe labantu. You understand mos? All of a sudden sowuthola uJesu wena, intelezi bebayiphuza nawe. Bebabhizi nawe la labantu. Wena sowumukela uJesu manje sowubhizi nawe. Fire ngeke lento lena sisonke funa siyeke. Ngeke ubatshintshe. Kutshintshe wena hayibona. Kushintshe wena hayi. And mabathi bona lonke ikamelo kumele seliqhele. Le gqeke lelela. Lapho kukhala isicathulo sikababa wakho mangabe kusela ubaba kukhala isicathulo sikama wakho mangabe kunobani kunoma wena uyoshaya isicathulo kakho makufika inyanga ithi iyanigcaba ungafana ubaleke hayi ukuthi ulwe nabo ungafana wenze njani kukhala isicathulo sabazali bakho kuleyo ndawo. What they say ngisho nasezulwini stands. That is why God said to the man by the name of Abraham, leave Paran. Why athi shiya iParan? Ngoba uAbraham ukhuliswe ubaba othanda izinto zasemhlabeni. Wathini kuNkulunkulu? Leave what? Paran. Nawe ngisho kanjalo, ungasolulwa nomzali wakho, phume ekhaya, uye endlini yakho, uye ekhaya lakho. Iwaya waya inezitandi, iIraq inezindlu, emaforumini ungayithola yakho indlu nawe uma uyifuna kahle. Ziyadayiswa izindlu ephola. Thole yakho uyoshaya wakho ini. So mangabe ke lento leyo uyizwa ungazi ukuthi harsh, this is another way you have to do it. Insinuate the idea yokukholwa kwakho. Hey, yazi mina sengiyakholwa. So manje njengoba mina sengikholwa ma lokhu nalokhu nalokhu akuhambisani nendlela yokukholwa kwami. You understand mos? So uhambo lwami solohlukile manje. Bengicela hayi ukuthi uyafoster nakhona. Bengicela nihloniphe isinqumo sami. Ngithatha na indlela yobizo lwami but endleleni yani yokukho ukubonisana nabaza. Hey mina ngingenze leyo nto. Mina ngeke ngegama lika Jesu into zenu zokuphupha mazingena la. Kunami manje lento leyo ayisebenzi angeke ikusebenzele nasezulwini abashaya izandla nasezulwini bayamangala bayethuka nasezulu ubhizi wena uyalwa akuliwa uhlala nabazali bakho phansi sengiyakholwa so njengoba sengikholwa mina ngisaye kuyobika emsamo mina igama lami ningalibika emsamo kodwa mina ngisaveli kuphi emsamo mina ngisaye emathuneni so ngiyoqela inhlanhla sekunoJesu manje uyabatshela labantu kahle step by step angisho ukuthi ngokusho njalo bayokuvumela. You understand? Kungenzeka bangakuvumeli ngoba vele kusekhaya. At least siyezwana lapho. Siyezwana lapho. That's what I mean when mangithi respect and honor. Respect and honor. Ngake iBhayibheli lathi singashadi nabantu esingekho equally yoked nabo. You understand? Ngoba indoda yakho uma isifunela umuthi, I'm telling you, funa wena unegotiate naye umtshele ukuthi baba mina ngiyakhonza. Wena uziyele emthini, bengicela ungivumele ukuthi mina ngingayilwi ngomuthi. Wena yilwe ngomuthi, mina ngilwe ngani? Naso ke, hayi ukuthi mina ngeke, mina ngeke ngiyenze leyo nto yakho ngeke. Yiko phela bese banishaya. Yila bese baniklinya khona, yila bese banishaya khona ngoba lo muntu ukulobolile, angisho mos. So mangabe ukulobolile it means you are going to be their follower, they are going to be the head. You understand mos? So kufuna ubonisane nabo ngendlela ophila ukuthi umfundisi uthe akanandaba nomfundisi, akahlali nomfundisi, akalobolanga umfundisi, walobola bani? Wena. I wish we can learn these things. Once ayibamba la, I'm telling you. Mina ngitshela ukuthi isikole bengifunda kuso samaRoma, ngangibatshela noma beza ngithi yeye yena ngangitheli ngalento. But ngangingahlali phambili. Ngangihlalela kuphi? Emuva. Ngeke phela uhlale phambili ngangitheli ngalento. Phela lapho i rebellion leyo. Hlalela kuphi? Laba abafuna ukuthelwa ke benziwe njani? Yebo, ayi mina. Ufaka nami lento yakhe angiyazi ukuthi ivelaphi. So the spirit of rebellion in the latter days it appears as moody ngathi into enhle lento yokuvukela abazali yokuvukela abafundisi yokulwa nabantu sizwe ungazi ukuthi into enjani but esikwazi ukuthi it produces destruction. It produces what? Destruction. Kuningi okufayo ngendaba ukuthi siyalwa. Khuluma kwakho isingisi akusho ukuthi ekhaya ufuna bakhuluma isingisi ngekhaya. Ukufunda kwakho akusho ukuthi ufuna ukubele ukukuveza. Ngako anti bese bangiloye. Ngako anti bese bangiloye. Ngoba wena so sobafundekela ngesingisi sakho, sobafundezekela ngemfundo yakho. Ukudriver kwakho akusho ukuthi hlekisa ngabanye abantwana balakhaya abangenazo imo. Nabo ukucela umfundisi wena okwakho thatha one step at a time okunye kwenzele ekudeni nabo. Why? Ngoba awufuni bagcine bakuloye futhi awufuni bagcine bakuthakathile ngoba nami ngizokuyeka. When honor dies, wisdom departs. Balahleka nje on inhlonipho nenhlakanipho iyabaleka. Ngeke ukuthi uhlakaniphile kodwa ungakwazi ukuhlonipha. Ngoba inhlakanipho ikufundisa ukwenza njani? Ukuhlonipha. Where wisdom departs, judgment follows. And uzogowa vele. After nje sekusuke nenhlakanipho phakathi, i-judgment iyalandela. Isaiah 3, omunye sibambele Isaiah 3 ngapha. Verse number 5. Omunye sibambele Exodus 20 verse number 12. Hey, namhlanje siyofunda sonke la. Omunye sibambele Hebrews 13 verse number 17. Omunye sibambele Proverbs 1 verse number 8 and 9. Proverbs 1 verse number 8 and 9. Isaiah 3 verse number 5. Exodus 20 verse number 12. Hebrews 13 verse number 17. The future belongs to the faithful, and the future belongs to those who have reverence. The collapse of a generation begins with the collapse of reverence. Kwaphela i-honor, uphele yonke into. Funda. Empeleni abantu bayophathana incwadi kaIsaiah 3 verse 5. Yes. Empeleni abantu bayophathana ngobushiqelana. Yebo, yilowo nalowo umuntu wakubo umfana oyohlasela ixhegu nothantwa kalula ahlasele ofanele ukudunyiswa. Siyezwa ukuthi kwenziwa kanjani manje. Siyalizwe le verse Isaiah 3 verse number 5 lithini? Lithi umfana uyohlasela ini? Iqhegu. Njengoba sesibona manje bafana bahlasela amakhehla manje. Balwa namaqhegu. Kubona umuntu alwa nomuntu omdala umangala ukuthi nibanga nje nomuntu omdala. You understand? And then bese ithi lo thathwa kancane alwe nalo ofanele. Yile nto esiyibonayo manje. Lo thathwa kancane alwe nalo owenze njani? Ofanele. Kunabantu abafuna ukususa endaweni zethu. It's your own space, your own ground. You are qualified for it. Bona they are not qualified, but bafuna ukungena ngodli. That's because bona banamandla. May God defend us. Exodus, banomunye ubambe Exodus 20 verse number 12. Funda Jane. Exodus 20 verse number 12. Honor your father and your mother, so that you may live long in the land the Lord of your God. Uyazi ukuthi mnandi le. Honor your father and your what? Hey, izingubo engithengela bona abazali ziyangikhalisa mina. I can't lie to you. Ingubo engithengela abazali ziyangikhalisa mina. Umzali wazingubo ephilayo sekafile. Triplier yengubo 10 kg yolanda etown manje kuyombozwa ibhokisi. Umzali ufa bulawa amakhaza yumonye ngoba kambatha ingubo esingaqaqi. Kodwa mase kuthiwa uyafa umzali uthengela nesudu noma bombheka lapha bamthole afasa isudu, hey, umzali ongazi ukuthi vele uyathandwa kanti ubulewe ukuthi beyangagqoki kahle, beyangadli kahle. Bantu bakhona uku-investa emngcwabeni, bakhipha imali baba, bakhipha imali umngcwabo ube muhle, kodwa uba ngathi ubuka ikhaya ukuthi belime kanjani, ngakhala inyembezi. Honor them basaphila, honor them banjani? Ane baye emathuneni bayohlaba imbuzi, bahlaba inkukhu. Lo mzali bekayikhaya bekayikhulekela inkukhu, inyama yenkukhu bekayithola kusuphu, kuthiwa i-chicken soup, ayizwe lapho isi-grade, uyagrade akayizwakali nokuzwakala, ima-kg amancane or ama-grams lapha, uyezwa ukuthi ngazi ukuthi ikhonyana inkukhu la, unuka kwasashikini. May God help us. But then mase bafile kuhlatshwa inkukhu kuze kugcwaliswe amatraka, kulandwa inkukhu lapha, kuhlindwe lapha, kuhlindwe inkukhu, ziyahlutshwa, kuyosiwa kumnandi. Umzali akayazi nokuyazi. 10 years before afa inkukhu beyangasayazi, phila ngespinach neklabishi, ispinach angenayo ngisho noshukela. Mzali wakho kodwa wena uphila kamnandi la ukhona, uze unomkhaba la ukhona. Ngako ngishilo naSunday ngathi ngako sikhuluphala ngaphezulu sisakhe ngaphansi njengama stop sign, because lento iqala la. Ngako siba namafutha endaweni wrong. Umuntu intamo isingaka kodwa umzimba ungaka. That's our biggest issue. Lento iqala la kule on. Asiqhubeke Hebrews 13 verse number 17. Respect authority. 13 verse number 17 Hebrews. Am I teaching someone here? Yes. Okay. 4. Singabe slow ngane zakwethu, kuninganyana. Hebrews 13 verse number 17. Verse 17. Obey your spiritual leaders and submit to them, recognizing their authority over you. Yeah, Jesu. For they are keeping watch over your souls. Cabanga. Cabanga. And continually guarding your spiritual welfare. Ngathi ngayiphuzela amanzi. As those who will give an account of their stewardship. Can you read ngesiZulu baba uSibiya? Lesingisi abasizwa labantu. Lalelani abaniholayo. Abenza njani? Abaniholayo. Qhubeka nini? Nibathobele. Ngokuba balinda imiphefumulo yenu. Ula umphefumulo wakho. Kodwa ungiphathisa. Qhubeka. Njengabaza kulandiswa ngayo. Ngiyobuzwa mangifika ngayo. Ngawe noma so. Ngiyobuzwa mangifika ngayo. Phefumulo wakho la. Kodwa uma akhuluma nami angazi. Noma khuluma ngami angazi, ngathi ukhuluma ngelinye iphara elingaziwa ukuthi la kuphi. Lithi respect your spiritual leaders, respect your ngahlala phansi. Those abathi ngiyabaqinela. Proverbs 1 verse number 8 and 9. Proverbs 1 verse number 8 and 9. Mina ngifundile indima zimalula ke lezi zimnandi. Yizinto ezikwenza ukuthi imali ihlezi ihlala nasendlini. Uhlezi unokuthula ngoba uhlonipha abantu aba right. Funda. Verse number 8 and 9. He. Ndodana yami. Yenzani? Yizwa ukulaya. Ish. Kukayihlo. Uyenza ukuthi lento malula. Vula amadlebe. Uzwe lokhu esikutshela kona. Qhubeka. Ungawushiyi umthetho kanyoko. Ungawushiyi umthetho, ijulile lento ayishoyo kama wakho. Qhubeka. Ngokuba kuyakuba ngumqhele omuhle wekhanda lakho. Hayi elabazali, elakho. Lokho esikutshela kona kuyosiza bani? Wena. Sithi sikutshele kona futhi uke ukuyeke. Uthi usugula futhi prophet kube ngafana ngakulalela. Shona sokungwaba. Shona. Saluhamba vele. Angivela uzwe. Because abanye sesibaseve kawu4 entweni eyodwa. Same, one and the same thing, one and the same thing, one and the same thing. Namanje ukhulelwe. One and the same thing. I-winter ihlezi khona. Ayiqali ngo-2026. Ibikhona i-winter uzalwa. Wayithola ikhona. Nabe bakhona before wena bayithola ikhona. Awu aqali manje nje amakhaza ase Witbank. Bowazi ukuthi ayeza. Kodwa wena usuyolanda ingane. Jesu akasize qhubeka nini? Nemigexo entanyeni yakho. Uyazi ukuthi kumnandi mawulalela. Kuyoba right. Kuyoba njani? Ungahlala phansi. Never mistake position. That's number 3. Never mistake position for capacity. Never mistake position for Angakubeka uJehova kanti ufuna kufe nje izinto ngoba kunawo. Akubeke nje. In power. Bible ithi ngiyobeka aba incompetent. Bongofunda lo Isaac. Ngiyobeka nje abantu abangangicabangi nokungicabanga. That is why manje noma ngathiwa siyaphinda siyavota mina ngisho. Noma kuthiwa siyaphinda futhi senza njani? Mina ngisho. Ukuthini? Kodwa ngisho. Ngisho 100% futhi. Noma ngathiwa siyaphinda manje. Ngikhuluma manje mina kuvotelwa amawadi. Manje. Manje kuvotelwa amawadi nini? Yeah, manje lokhu sikhuluma. Lokhu kuvotelwa amawadi nini? Manje. Kukhona there is no way you can convince people, Nkosi. There is no way, Dlamini. I'm telling you, there is no way. There is no. Bantu bafuna into engasebenzi. Esebenzayo abayifuni. Engasebenzi khululeka, bathanda ukukhala. We are used to crying even when we are given the power to make the change. Asifuna shintsho. Sifuna into esesiyijwayele. Funa nje into esethi lesi esiyijwayele manje sifuna yona, sifuna ukukhala every day. Ayikho imisebenzi, sihambe ke sestradini, imisebenzi, sifuna imisebenzi. But le nto iqala manje. Iqala manje kuma what levels? Angisho before ye national level. Iqala manje kuma what? But niyazi manje uvotile na. Ubukile lapha. Ay Jesus, may God help us. Bayabakhankasa manje abanye bakhona. Bokunezi Movite. Ne Movite wakhe isinqumo sa 4 years. Ne Movite. Ne last ngisho 1 month wakhe isinqumo wena sa how many years? For ngeke izinto ngisho ukuthi votelani bani. Kodwa bathi votela into enoshintsho. Votela into ethembisa ini? Kodwa ngeMovite uyobona. Hayi nokuthi bangena noma bakubeka isibhamu la uzovotela wena uba yi-one ku-ballot. Ngoba phela ngawudla imovite mangabe udla imovite mawufika lapha ibuyingqondo. Jesus help us. Never mistake position for capacity. Once in a while you will see God removing. Yabona nje manje mina ngaprofeta manje. You will see God removing competent people. Bantu obabona ukuthi these people can lead. But uNkulunkulu abasusa. Angazi mase notice ukuthi lo nyaka lo uhamba nabantu abaphilayo. Bantu abangazi ukuthi nje beza nengqondo nento ephilayo nento engazi ukuthi ra, I'm telling you. Kuhamba bona, kugula bona, kushona bona, kuthula bona. This year ngathi kuhamba labantu esibabona ukuthi bona ke lo beyangasimela ku company. Yeah, kuhamba bona. Kuxoshwa bona futhi company, kusala labangasebenzi. Ukwanaka lesemsebenzini wenzani? Bapromota lo ongasebenzi. Nawe maziyo ukuthi uhlezi ubaleka naye. Nihlala naye 2 hours niku lunch. Kuthiwe yena sewungumphathi manje umanager. Lo ozinikele akabekho. Bowazi ukuthi that company is going down. That company is If inexperienced and immature people get into power, I'm telling you, ubowazi ukuthi nisazokhala. Ah, nisazokhala. Because a title doesn't create capacity. I-title yenza ukuthi ube worse. Ngikutshela manje mina ngathi if uyinuku manje ngeke uqale kuba clean. My name is Mbali Nhlapho emshadweni. Ngeke. So uba clean wena emshadweni ngeke. My name is Mbali Nhlapho. I am your housekeeper. Sasemshadweni iqala manje le. Yakwehlula manje emshadweni kunabantwana namaphambasi. Siyothi singena nje egeyidini sihlangabezwe yini? Phambasi kakho mzalwane. Sithi siyakuhambela nje sothandaza. Leda sikutshelanga. Sidibane nephambasi. Hayi ninganaki. Ninganaki. Ninganenzela itiye kuphi? Kuphi kule dolobha leli? I'm telling you. A position can never replace preparation. Zilungiselele. Man of God, can I be a leader in the church? Mina ukubula ngeke ulunge. Isikhathi sakho, gcwa kwakho, khuluma kwakho, kwenza kwakho. Hlezi seyinkingeni, hlezi seyinhlebeni, hlezi no siyathandaza, awuthandaza, siyahlabela, awuhlabeli. Siyakuqika ingoma usuthulile. Ukuba i-leader ufuna ukwazi ukuhambisana naloku bantu abakwa abahambisana nabo. So now we understand ukuthi okay nangifake le ngoma yami le bantu abayizwa. Wena ikunyanyisa ingoma bayihlabela ulapha phansi ukanu uyobuya uyolunga ku leadership. Ngoba ku leadership kuyokhulunywa into ongayithandi ufuna ubuso bakho bube right. How can you be a leader uwish washi kwathi utemperamental uMose ngeke ufike eKhanani. Ufele endleleni, ufele ehlane. Ilama leader bese bakhwitha isonto baphuma bahamba. Bese bathi mfundisi ngiyayeka bazalwane bakho abakholwa. Mina yini ngibabona bayakholwa. You were not prepared for them. You were not prepared for many desire platform, influence, authority, and visibility, but they neglect development that will sustain them there. Allow God to develop you. Manje manje ngutshela nge-fasting. Ngingitshelile ngathi ngeke ngimemeze vele sithembiso ngoba abaye bengeke understand ukuthi sikuday number bani namhlanje. Ungawa phela. Ngoba ifire yikho ku he. Ifire kulento ngiyikhulumayo. We are not eating now, we are fasting now. But wena sifastile. Nayizolo bengikhuluma lento le. Mina namhlanje udlile futhi. Hawe ngikholele mfundisi. Woo phela hey siyagodola. Ngifuna ukushisa amathuna. Thela nje ukubamba umoya. Hey ngaze ngiwe phela kusedena lesontweni. Hey mina. Hayi. Bangasuka impi. Ningenza njani? Kuthiwe nje 3 weeks ukudla akukho la ukhona. Abanye benu. Abanye benu. Abanye benu. Day number 2 sengivele ngifike. Izinja zabantu azisekho safe. We must be people of substance, not just prominence. Substance before prominence. Ungaphathi lokho celebrity mentality when you are given power and position. Ungabi celeb. Ipower yomuntu siyibona ukuthi khona ukuseva abantu abangaphi. Ayibonakali ngoba kusesihlalweni. Hey, how many people can you save? Substance before prominence. Athi lesifuna sijajulela ukuphakamisela izandla nje. Eyi. Yini le ungenzi next? Because if you're in the forefront, you must lead. If you're at the top, you must be able to do what? To lead. The greatest danger is not having too little authority, but is having too much authority that the character or your character cannot sustain. Beka esikhundleni samandla phela uma ubekwe esikhundleni samandla mina ngibona ngisho nabantu abaduzane nami. Mantombazane, amadoda kuyazilahla nje. Kuyazilahla nje. Nabafazi babantu bazilahlela nje kubo. Sengubona ulalisa emehlo. Sesiyokuthumela njani ke manje kwenye ibranch sithambo support umfundisi wakhona ngoba uganga la waziwa khona. Uganga la uzobonwa khona. La ungaziwa khona ke kusho ukuthi vele ungaba umuhlwa. Kuyovela nje sekumoshakele. Uyoba bathini kodwa itshe lomvunye uyoba umvunye. Phela umvunye awuboni ubona sewusetown. Mawuthi uyahamba uva impahla ithi umvunya ke loyo abanye benivela nwazi. Ubona sewusetown mawuthi uthi le jacket uyithi ubona iqhaqheka yonke la ngemuva. Vela umhlane wonke nomgogodla. Vele ngabantu. Some people we can't put in power because kunento ebadlayo la ngaphakathi bakusibiya. Kunento ebadlayo they are corroded but uthi ababonakali. Bahamba kodwa ba empty. Ngoba ipride yababulala. May God help us. So if your character yabona ungaphakami kakhulu more than the character. Funa mina nginayo lento ethi Dlamini Dlamini kahle. Wena unayo. Abanye benu la. Ayikho nje lento ethi Kelvin wo wo wo. You are doing too much manje. Some of you here ayikho leyo. If seyingekho lento ethiwa unembeza, lento ethi ungasakwenzi lokho. Funa wena uzisuse wena kuposition. Ukukhalela ukususa ukuthi angifuni ukuya phambili. Ngicela kuba semva ngoba angisenayo lento ethi phela mina ngiyindoda yomuzi. Phela mina ngiyilide esontweni. Phela mina ngumntwana kaNkuluNkulu. Kwangabi khona lokho. Hawu. Bonke abangaphansi kwakho sebasenkingeni. Because funa ube khona lento ekukhuzayo as a child of God, as a child of God. Okay. Luke chapter number 16 verse number 10, Proverbs 27 verse number 23 and 24. Siyafunda namhlanje bayakhala abanye ngibona indlela abangibuka ngayo. Luke 16 verse number 10, Proverbs 27 verse number 23 and 24. Choose ukuthi uthatha nini. Phone. Luke chapter 16 verse 10. Ehhe. Othembekile kokuncinyane. Yeah. Uthembekile nakokukhulu. Uyezwa ukuthi wena uthenjwe ngento encane. Wangathembeki kuloko okunganani? Ngeke uthembeke sekukhulu. Awanje ungathembeka manje uhamba ngeenyawo. Uchitha manje uhamba ngeenyawo. Bongoba nemoto ke. Bangathiwa you have a car now. Ungaba yini phela shothi kahle kahle kungavalwa ngehlahla. Ungagulela ukufa wena. Awukathembeki uhamba ngeenyawo manje awukathembeki uchitha. Yazi kunabanye abantu abagone ngokuchitha iziphele relationship angakabanjwa. La ubona khona ukuthi uyi-Promax. Go onke abachithayo. Iziphele nale akuyi relationship bangakambambi ukuthi uyachitha. Uzobe sure ukuthi uyi-one nibaningi. Promax. Silwane. Bangathi uba nemali ke shothi vele kahle kahle. Uwe lo gcina uthengela ama mansion, ama slay queen. Uyo trend. Qhubeka nini? Ongalungile kokuncinyane. Ehhe. Kalungile nakokukhulu. Uyazi ukuthi lento ngiyikhuluma inos ayiveli ngoba ngikwatile. Ikhulunywa yizwi. Uma ungakalungi usesekhaya kini, ngeke ulunge sokakho. Uma unomona usesekhaya, uyoba nomona ngisho usukakho. Uma unomhobholo manje, ngisho usukakho uyobuwes phela lapho. Uma ungagezi manje, asiqhubeke nevesi. Proverbs 27 verse number 23 and 24. Yes. Yazini nokwazi ukuma kwezimvu zakho ubeke inhliziyo yakho emhlambini yakho. Ngokuba ingcebo ayiyikuhlala kuze kube phakade, umchele uyakuhlala izizukulwane ngezizukulwane na. Yes. Can you read in English, please? Thank you, Father, for your son of prayer. I'm Be trying to sure answer. you know the condition of the flock. Give carefully attention to your health. For the The riches not endure forever, and crown is not secure for all generations. Siyezwa mos. Naka labantu hamba nabo. The flock. Because ma riches ngeke nawo forever. Kunabantu bebasebenza la kamnandi kosportnet. Bebasebenza kamnandi. Kuyabheda manje. Bahlele ekhaya. They thought they will have money forever. They thought they will have umsebenzi for kuphelile manje. Yonke imali yayingena yena bekayimali. Silwane. Uthi ayithola nje abayibhasha. Athi ayithola abayibhasha. Athi ayithola abenze njani? Kuyabheda manje. I don't know ukuthi singayisho kanjani lento. Uyabona njengamanje ngoba kuvuleka amathuba. Secure indlu. Mina ngiyakutshela manje. Yabo manje uthi kuvula amathuba kangakanani? Sithembiso. Secure indlu. Ngoba yini bese nihlupha nihlupha abazali benu emakhaya. Phela yimi umdala la kumele kube yimi othatha le eh funa yakho. Ngoba naye angithi wayibeka. Yebo ke so nawe kanje uyabona manje kuvuleka so thole yakho indlu. Yabona mina iyangichaza indlu noma ngathiwa i one room. Kodwa at least eyakho. It's your own house. Buza abantu abanabo 40 nabantu abanabo 50. Yikho into ebuhlungu nje okuhlala ekhaya kimi naleyo age leyo. Ngoba manje lo muthenga ukudla unengane yodwa so uthengela 5 abantwana. Ngoba phela kukagogo lapha kusikaphi. Nabo baletha abantwana kagogo. And bakuphekiwe ngeke upheke ukudla kwakho wena. Ngiyezwa upheka ukudla kwethu. Sonke. Mawuthenga isiko wasibeka waye sitting room. Ake sengivala mina amagama na ngoba Isaiah 3 verse number 10. In all the chaos, what I love about God is uthi laba aba righteous, he has prepared something for them. If you are righteous, he has prepared something for you. Tshela olungile ukuthi kuyomhambela kahle. Funda. Yishoni olungileyo ukuthi kuyakuba kuhle kuye. Kuye nedi yena onjani? Bese ubalekela ukulunga. Lithi tshela olungile ukuthi kodwa yena ngapha kuyakhalwa ngapha abanye baba nezimpandla babosesi eh kusho ivesi ngifunda uLinda futhi lathi inwele ezinkulu kuyosuswa zona ube nani eh umncane intombazana 25 Soshaya ngenye impande. Because ukhuluma kakhulu. Ngenye impande. Dala ngiyibuza ukuthi vele vele Jehova labantu bethu lesiphongo basithatha manje kuyaqala silahlekile Inwele ziyaphela kubantwana manje. Eh Lydia funda ivesi lakho. Funda ivesi lakho sebayakwata. Verse number 24. Isaiah 3 verse number 24. Sebangibuka kahle. Sekhona usangibuka kahle. Angisho ukuthi abanesiphongo bayakhala. Funda lithini Lydia instead of Esikhundleni samafutha ebhalasi kuyoba khona iphunga lokukhunta nje. Nawe khona umuntu omaziyo ngisho agezile. Nisho kuthiwa wenze njani? Yey. Agezi aphuma kushawa futhi ngiyomlandela. Aqeda ukugeza angeke wenze njani? Yo! Uzuyibuza kanti wenzani wena? Wenzani wena? Jehova usho njalo. Because this person is no longer righteous. So hamba nephunga lembuzi. Because akakwazi ukuthi isiphongo yes. So nukisa okwesiphongo agezile. Unukisa okwani? Qhubeka. Yazi ukuthi limnandi iBhayibheli. Wena soniyalibalekela. Esikhundleni sebhande indophi. Uyazibona? Nawufika enyangeni bathi kudingeka indophi. Enama-sash, actually enamafindo awu-7 uyifake nawo. Abantu bafaka amabhande abogusha ekalo wena ufaka indophi. Namanje iyanuka. It's a sign that you are lost. It's a sign that you are. Qhubeka lithi. Esikhundleni sezinwele Nayo ke le part yakho. ezilungiswe ngobuciko impahla. Kuka kuba nani? Yebo ke. Angikhulumi nabo baba manje. Ngikhuluma nabo sesi. Because ubobaba kunormal. Kodwa bosesi angikhulumi futhi nabantu abadala ke manje ngikhuluma nalabancane. Uyasibona nawe ezakhe inwele ziyahamba. Lungisa indaba yakho noJesu kumbe zingabuya. Lungisa indaba yakho noJesu kumbe zingenza njani? Qhubeka lida kwaphelele. Esikhundleni sengubo. Yenani ukubhina indwangu yesaka. Cabanga. Yazi kunabanye abantu the way abagcoka ngayo nawe uyesithuka uzwesabe. Kodwa lo muntu uyasebenza kodwa indlela agcoka ngayo akanangane kodwa indlela agcoka ngayo uyahola kodwa indlela agcoka ngayo athi ugcoka amasaka. Qhubeka lithi uphawu lokuhliswa esikhundleni sobuhle. Tattoo everywhere. Instead of beauty uzongazi ukuthi angabeka enye la. Phinde abeke enye. Phinde abeke enye. Phinde abeke enye. Akezwa ufuna ngathi ungaba nenye nje. Year after year ufuna enye. Year after year ufuna done fire. Every sokusindisiwe manje wawafaka ungakholwa. Kodwa kunabantu abafaka sebakholwa manje. They have God manje kodwa bafaka manje amathathu. Khona baye bafaka amathathu enyoka. Snakes. Uzizwa emzimbeni wakho inyoka kanti wesaba akushaya nawo. Kanti phambi kwelivezela ithathu uthi phela mina nginamathathu lokwesabe uzenza dangerous. Okushaya ukuzenza dangerous. Branding. That's what we know now. Abanye ke abangivala umoya ilaba bamareza. Umuntu uhlele endlini lapha sihleli thina sisi sizihlalele ngale sibukela i-TV yena ubhizi ngamareza ufuna ukuzibulala. I'm depressed. Usikelani manje? Usikelani manje? Umzimba wenzeni? Hayi ufuna ungazi ukuthi angawusuka umzimba. Uhlukene noJehova wena. Because I don't know ukuthi depression enjani enza ukuthi nizisike. Umuntu ke manje sokufuna hlala afake ibhandishi ke lavale lento yakhe. Why do you go that far? You understand? Why do you go that far? Wenzani ngoba ubani omaziyo wena ungagoyi? Ngoba so ukanti kuzodlalwa la. It doesn't get better with age. Vele la mhlabeni kuyashuba. Yes. Yes, kuyashuba neBhayibheli lishilo ukuthi kusazoshuba. Ngeke kube malula but into emnandi ukuthi hamba noJehova. So okwethu ku right ngoba sihamba nobani? Wena sofuna intambo uzenza imbuzi. So yasikhunga ngcono ngife. Uyapi le? Awazi nokwazi ngale. Kokuqala nje kubekwa amatshe ethuneni lakho. Wena ufuna ukuzibulala kubekwa amatshe ethuneni lakho. Landwa amatshe entaba abekwe ngaphezulu kwethuna lakho. Uyophuma njani lapho? Uthi wena uthi ngcono ngiphumule. Uphumula njani? Ufaka 6 feet under thatha inhlabathi. Umphakathi uzobambisana neharafu. Ugqitshwe. Yabona mina ngabuka le ndlela abantu abafast ngayo kungcwaba umuntu. Ngathi noma ngalifika ithuba lokuyibulala ngizibulala. Abanye babahlabelela ngapha bashaya izandla, abanye liyasha ifosholo. Uyabaze balibanga ifosholo. Kahle kahle bafuna ukuqeda ngawo kuyodliwa ekhaya. Base bathi iyashoda ngathi inhlabathi. Vele benzela ukuthi noma ngabe kuyenzeka uyaphuma. Ubulala ngenhlabathi nje yona yodwa. I don't know why people then go as far as thinking they can kill themselves. It's because they are disconnected from God. Disconnected from disconnected from God. I believe we are done now. Since 13. Every habit is a seed. Balapans, every habit is a what? Is a seed. Number 2, every thought is a seed. Every conversation is a seed. Every act of obedience or disobedience is a seed. Let me say that again. Every habit is a what? Yokuthola usumdala. Yokufika usumdala. Every thought is a what? That is why you must control your thoughts. Indlela yokucabanga kwakho i-control. Number 3, conversations. Now, ngithanda ukukhuluma nabantu singazi ukuthi siyaphi. Funa ngazi ukuthi sikhuluma ngani sibheke. Conversation is a seed. Number 3, number 4, every act of obedience or disobedience is a what? Hlala ungahloniphi ubona bakuhlonipha yini bantu. Because uyabheda nabantu abakulandelayo bazonza njani? Hey futhi uvama ukumzala usonkanise wakho. Uzikhipha wena abantwaneni bakho. Nayi le ngiyinothisile nje mina. In most cases uphuma wena. Lento wayenza umzali wakho umntana wakho usazokukhomba. Ah umntana wakho usazokukhomba. Uyabona abantu abethu Nkosi yami sisona mama wena. Amashi. Lento esasiyenza abazali ya bayibuyisa kithi manje. Ene kuwe sithina bathola basithola ngapha sidli nakahle, siphila ngekota. Kwakungcono abazali bebadla ubhatata, thina siphila ngekota, inhliziyo isheshe iphakame. Ewena, ewena, ewena. Noma kuwe vele iyawuvela lento. Every conversation is a seed, every thought is a seed, and every act of obedience or disobedience is a what? Is a seed. That is why ngithi yabona manje lokulandela prophet, be obedient manje, lalela ma ngeke bakulalela abantu abakungalaleli esontweni, ngeke bakuhloniphe ufuna esontweni ungahloniphi. Yes, futhi angeke bakunikeze imali bantwana uhlule ukunikela nasesontweni. Uyothi usumdala bangakuthinti nokukuthinta, bayimukele imali, bakubuke nje ulamba ngoba kwanana nawe ku-right manje, imali yangena. Bantu bangafane bathenge lapha lini lapha ekoneni lapha, hlezi ngibabona lapha ukuze ifane ibe uhehlo imali yabo, noma singakhiphi ibhasikidi manje ungayizwa kehle kahle kehle kehle kahle kehle, kuphela inyanga, phakathi nenyanga kuyafana noma ngoDisemba bangafana bathenga icorona bathi banikele esontweni nabantu abakho. Kwenza njani? Bawubhaka imoto enkulu ngaphandle, babeka utshwala, aphuze phambi kwakho, bathathe le yakho yokuba ugranny, yabona, yoholela ukuthi ugugile, bathathe yona, bathi hey, lapho magrisi awulenda inkukhu lapho, le nkukhu yakho le ngiyayithanda, le siyayidla manje, hlaba inkukhu yakho labalele. One, now you are fit. Uhlanyela manje for the future, uhlanyela manje ungena energy so that ngale nkathi ongenayo energy ube suvuna untamza nje kule nto oyihlanyele nini. Ungaba mina ngiyazi uma sengimdala ngengigowe ngiyobe ngihamba kahle. That's why I'm giving now. I'm giving now because I have energy. There is a time coming whereby I will never have what? Energy. Ngeke ngibe naso strength sokwenza yonke lento engiyenzayo, but ile chaza ukuthi bakhona abantu engibasize manje, 10 years later bazongikhumbula, bathi prophet, hayi, wamsiza la, wamsiza. Nami ngifundisa lokho manje. Nigcina nifa nihleli nodwa nje ngathi ama-Apollo ngoba aninanhliziyo manje, anithanda abantu manje, nisese right manje. Masumdala le ko 70 bo 80 le, awusenamuntu, usuhamba wedwa, akukho nomuntu okuhawukelayo ngoba wathi usesengaka wabheda. But ke isikhathi sengalungiseka manje, ngitshela manje, usengalungisa nini manje. So once we fix it now, likusasa lakho selinjani? Sel-right. I'll say it again ngendlela engivule ngayo: the future belongs to the faithful. Ask yourself this month, am I faithful? Angisho ukuthi are you powerful in prayer. This is the prayer, the question you must ask yourself: am I faithful? Nethembekile na? Nethembekile? May God bless you.